Dear mngani wami ozamayo, ngithi angikwazise bengikwenye indawo. Ngahlangana nabanikazi bempilo engayindawo bebanjezelwa izinkulumo abayikhulumayo. Isihloko senkulumo yosuku bekuyigama lakho. Bebegxeka imizamo yakho, bebehleka amaphutha akho. Befisa nokungafezeki kwamaphupho akho. Nabahlale becela usizo kuwe besizakala ngegama lakho. Ngabuza ngoba isikhathi siyahamba asimile nina nala yini eniyilindile. Bathi balinde usuku lokuwa kwakho. Ngoba njalo uma ushayelwa izandla kuhlale kunezandla ezisongiwe. Kunezinhliziyo eziboshiwe okwezinhliziyo ezinecala azikutholi ukuphumula ziyokuthola mhla ufile. Ngoba abantu abafuni ukukubona ukhulumile, bafuna ukukubona uwile labo okhulumile. Ngoba ezitheni igama lakho lihlale lisematheni. Buyisela lawo mathe kasifuba, isithi ungalinga usiphe ithuba. Noma izinkulumo zabo zingafika kuwe kodwa mazingakukhathazi. Inzondo yesitha ifanise namazwi okukukhuthaza. Khuthala, ungakhathazeki ngoba nokungakhathali isitha kuyasikhathaza. Impumelelo yakho iyoba isikhali sokubalimaza ngoba inzondo kwabakuzondayo ifana nenxeba, injabulo yakho iyabathunuka. Ukukubona umoyizela kuyinhlamba kuyabathuka. Kanti-ke ezinye izinkulumo azidinge kuphendulwa. Wena phendula amatafula kunokuphendula amagama enzondo. Kanti nokungasho lutho kuyimpendulo enhle engenamsindo. Vele umphendula uthini umuntu ozitshwa nawuNkulunkulu wakhe mayekhulekela ukuwa kwakho? Wena phila bese uphilela nabakuzondayo ngoba nabo baphilela ukuzonda wena. Nalana bengithi angineke imizwa yami kolayini balenkondlo bese ngigcina ngokuyithula. Ngosicelo Mpungose.